Mama, hey mama, hey wena. Yazi umngane wami uphilile, uphila kahle shame kubo. Kumthengela ifoni lena abeyisho ebizwa 6K. Lwandle, ibiza malini? Yini manje le? Izingubo zabani lezi? Zinhle ne? Izingubo zami engiziphiwe uphilile noma wakhe. Yazi uZodwa akangiboni. Ucabanga ukuthi mina lo sengiswele ngale ndlela yokuthi angikhona ukuthengele ingane yami izimpahla. Thatha lezi zinto uziphindisele. Oh mama, siyezwa. Zodwa! Zodwa mngani! Hayi njani mngani angisakwazi. Ngiyaphila mngani mfazi. Hlaselwa wena nje mngani wami. Hey, isimo mazi. Ngizokhala lana kuwe mama. Ngisazocela ungiboleke u-200 rand. Khona ngizozama ukuthenga ishiba. Ngiyabonga mfazi. uNkulunkulu akubusise. Hayi akunankinga mngani. Izandla ziyagezana. Kwande mngani nina enisebenza ebumnyameni emfihlakalweni nina enisebenza emanzini ngithi hlanganani ngithi le mali le ayibu wena Philile ungezwa next ungaboni ngithi ube uyisidom dom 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 ngeke ngikwazi ukusebenza umngani ngize ngisebenze umama. Hayi bathini? Ndabalani. Kwenzakalani? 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 Shwa, bazokwashisa. We. Hayi abolwandle nabo. Nangashisa naze ngingene engqeni. Langa, umuntu ambese nje. Hayi lwandle. Hayi, yema. Bazokwashisa. Yezwa. Yo, yashisa ngapha ngaphandle. Hayi yashisa man. Yo. Olwandle balala ilanga lizingena engqeni nasemini kabha umuntu wakhona ulele. Hey, yashisa man. Yo. Ngathi ngathola ebandayo. Banda po. Ngikhiphe umkhathalo wale washini. Lwandle. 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 Ma, Ifoni yakho nayo iyakhala sisi. Nangu mama kaPhilile uyakufonela. eish. Hello ma. Unjani? Ayibo. Mama akekho right. Hayibo. Hayi kulungile mama ngisendleleni. Eish. Ngane yami kwenze njani? Uthuswa yini kangaka? Hayibo mama uma aphilile uthi uphilile akekho right. Ucela ngiphuthume. Yo uthi uphilile akaboni emehlweni. Hayibo mama uthi akaboni emehlweni. Hayi ngizozwa khona. Hayi mama. Hayi mama sengizozwa phambili. Hey. Awuthi ngiphume la ngidedele. Awu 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 awu. Kodwa uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami Jesu, oh waseNazaretha awubandla. Mina bengingafuni le ngane le ivaleka amehlo. Awu yo. Bengifuna kube isidomu domu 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 domu. Awungenze yo ngathi akuhambanga kahle. Yo. Awu bafana bami balephi ubhethe kuphi kodwa we awu Jesu yo awu Nkosi ay nami ngiyangivuma ingane yami ingaboni emehlweni we ay Nkosi ngeke. Uzulale ngane yami. Ngane yami avele avaleka amehlo nje esithubeni. Kanti kwenzakalani? Sathane muntu uhlaselela ekhaya. Ngavele ngaphelelwa umsebenzi. Indlu yami izodliwa, imoto sihambile vele. Kwenzakalani kanti vele la ngempela? Ngabe kwenze njani mama? Amehlo kaPhilile avele avaleka nje esithubeni. Hey mntanami, uPhilile uthi ubefunda. Kwavele kwezwa izinto ezihambayo nje emehlweni. Wezwa amehlo aseshisa, wathatha amanzi wawathela emehlweni. Emva kwalokho akaphindanga akwazi ukubona lutho. Into enjani kodwa lena? Sibhala nokubhala esikolweni. Badilini kodwa lena Nkosi yami. Hey kumanje kade bekhala ekhala ngamphuzisa amaphilisi njengoba umbonile kanje. Uthenge ekhishini mntanami. Kulungile. Usaphilisa. Mngani, ngikhona. Hlezi ufihla nje wena, wesenze ngadonsa nje mngani wami nje, amashenshang nje mngani wami. Uthi ngiphuthume wena mngani wami. Ngiyazi ngempela mngani. Hayi mngani. Ozohlala phansi mngani wami, ke sikhulume phela mngani. Hayi. Hayi, ngiyabona isimo sikho kahle. Hey mngani, azi kami phela wekho lawo phela mngani. Ey, kumele ngihlale kahle nginethezeke mngani. Ngifuna ukushaya no-4 mngani, yazi kahle. Hey mngani. Ngiyazizwa zibuhlungu ngengane. Kanti wenze njani mngani? Hey mngani, ngivelelwe inkinga. Ngivelelwe umshophi. Ingane ibi-right. Esithubeni nje futhi ingane ayisakwazi ukubona emehlweni. Angisazi ukuthi yini inkinga. Hawu, makaphilile kodwa. Akukho kodwa okuzamile mhlawumbe noma kudokotela kanje. Mngani, ngiyile kodokotela nabahlukene futhi. Kodwa futhi ababoni lutho, bathi ingane ayinalutho. Yazi udlalele umshophi. Engaze kuyozala nkomo, akaphilile. Hawu, uzalele yinje endlini. Hayi, kodwa mngani, ngingakhona ukumbona umuntu. Hayi, kulungile mngani, singasombona. Kodwa unomngani wakho manje. Yeah? Oh, uLwandle lana. Hayi, wothi sibanike isikhathi. Ngizobuye ngibuye. Okay, akunankinga ngoba nami bengisenza ukudla ngale. Kulungile. Sibheke Nkosi lapho ngithatha khona, ngibeke lapho ngithatha khona, ngibeke Nkosi, ngibeke lapho ngithatha khona, ngibeke lapho uthatha khona. Hayibo, izizwe, imithi yani lena? Ngoba hayibo, ngoba last time I check, umama wathi akasebenzisi imithi, uyakholwa. Hayibo, buthakathi buni lobu? Hayibo, izizwe. Hayibo, hayibo, umona, isichitho. Hayibo, buthakathi buni lobu? Umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Buthakathi buni lobu? Hayibo, umama uhlanganaphi nemithi yezichitho? Yo! Hayi, kuthi ngichubeke nomsebenzi wami. Yo! Babundaba naye akabhadelani neze. Hayi bolwandle. Nje izikhwama ziyaphi? Hayi bo mama, ngiya kuwo umngane wami, ngiyohlala khona kuze kulunge umngane wami. Hey, yazi uyangilinga. Uyangilinga ngempela. Kanti ingane yakini lena noma umngane wakho nje lo mthole nje esithubeni nje. Hayi bo mama, umngane uyafana nengane yasekhaya. She was always there for me ngimudinga. Manje sekuyisikhathi sami ukuba ngibe khona kuye. Uyangidinga. Eh. Uhlanganaphi manje wena nempumputhi? Eh? Pumputhe. Nempumputhe uhlanganaphi nempumputhe? Hayi mama, umngane wami lona esikhuluma ngaye, ingane kamngane wakho. Yini kuba usathane mama? Inhliziyo embi eyani? Hayi. Sis man. Yeyi wena Lwandle, ukhuluma nami kanjalo? Hayi hayi, oh hayi. Sala la kakho. Yeah? Hayi hayi, oh hayi sala la. Yazi. Bathini la? Bathi. Oh my Lord. That is a good idea. IsiNgisi leso sisho kanje. Yazi ukuthi lona hamba khona ngizokwazi ukwenza izinto zami chororo. Hayi, hayi, akahambe. Hambe. Ngizosala ngenza amakhathakhatha wami kahle. Eyangiphazamisa. Philile dish, philile that. Uthi mpumputhe ngaleso sikhathi. Kodwa impumputhe umbona kanjani le mpumputhe? We, ufuna umbona. Ngena. Hayibo mamezala, ubekwa yini la? Akungitshele wena Zodwa. Ikhanda lakho liphilile kahle. Uyagula la ikhanda. Uphuza utshwala buni wena. And ubhema olunjani ubhudu. Ngiyaxolisa mama. Uphi umzukulu wami? Ulele ngale kamereni nomngani wakhe. Ingane umntanami umzukulu wami uneviki agula. Awusiyeli lutho. Ngiyaxolisa mama. Uxolisa amasimba. Thatha isikhwama sami uhambe uyongibekela sona ekamereni. Ungenzeli itiye. Wema. Ubani uthi ngena? Sanibonani mama. Ubani uthi ungena? Sengikwakho Kunjani, la. mama? Uyazingenela. Kahle kahle ungubani wena? Oh. Mina ngingumngani kaZodwa mama, omsizayo kulesimo lesabhekane naso. Nako-ke sengikhona mina ukumntwana. Ngizomsiza mina. Wena sewungakhululeka uhambe. Hawu mngani kanti ukhona. Hayi mngani. Ngaze ngajabula ukubona. Hayi mngani, senze ngathola umama phela la yena endlini. Hayi. Bengithi ngizobuza nje ukuthi ingane injani. Hawu kodwa mngani ubulana nje zona Ubesevela besingeke hamba sidinge. umngani wakho. Ubesevela hamba. Ubesevela hamba. Hawu kodwa uma uqeda kufika nje. Hamba bo. Bese uvela uhamba. Uvalelisa ngimtshela ngathi ngikhona mina. Ugogo umntwana uzokusiza. Sozahamba kahle-ke sisi. Na umnyango uvuliwe. Mngani, Hawu kodwa ma. awusakhulumi noma wakho kanti. Hamba bo. Kodwa ma. Zodwa. Hamba kahle. Phuma. Phuma bo. Sale kahle Hamba Zodwa kahle. nomama wakho. Hamba wena uyongenzela itiye. Mina ngizadila nayo nomthakathi. Ukuthi ubani uzabonakala. Ngitshela kodwa mzukulu. Yini le nto abakwenza yona? Eh, gogo. Ngicela ungisize. Umama ulokhu angithandazelile kodwa kwenzeki lutho gogo. Hawu ungakhathazeki khululeka. Ugogo ufikile manje. Uzobona futhi. Gogo, ngisize. Ngiyacela gogo. Ngeke ngikwazi ukuphila kanje impilo yami yonke. Khululeka. Uzobona uye esikolweni uyofunda iy'fundo zakho zobudokotela ugogo ubhekele imali futhi ukuthi uqedele izifundo zakho. Kulungile gogo, ngiyacela. Eish, sawena gogo. Njani njani? Phila mngani. Ngcono. Soba ngcono. Ungubani wena? Umngani kaPhilile. Ubani? Ulwandle gogo. Hey wena. Uma ngilandela isikhwama sami ekamelweni. Uyeke umzukulu wangadubu i-TV. Let's go. Hey ntombazane uphilile kahle ekhanda. Asiso lesikhwama. Bheka isikhwama esiphethe imithi esimnyama. Imithi. Yiso lesikoko. Yiso. Ngahlala phansi. Ngiyangibuza sukuma wena kuzosetshenzwa manje uvala isicabha mawuphuma. Hawu gogo soyangixosha angifuni ukubona umenzani uphilile. Phuma. Shayishwaba. Bye bye Phili. Bye bye mngani. Ngizosebenza mntana wami. Ugogo uzokugqobisa emehlweni la. Akuthele ngamanzi. Ugogo akugqobela emehlweni. Gogo. Uzoba right gogo. Uzoba right mntana. Uzoba right. Ngiyazi njani gogo? Uzolunga. Uzolunga. Yonke into izolunga. Ungalala. Lala mntana. Lala. Bheka phezulu. Ugogo akuthele ngamanzi. Aphekezele imithi. Yebo gogo. Mntana. Yonke into yemi ngonina manje. Ngiyabonga gogo. Danke mntana. Uzophila. Uphile uzobona futhi. Yebo gogo. Uyabona ngala manzi makoti. Chela ngawo njalo ebusuku mawulala. Uthi ngalo muthi. Lo. Muthi lo. Fafaza iminyango. Hayibo gogo, usuka le emaplazini uzongilalela la kwami. Thina la gogo siphila ngomthandazo ngegama la Jesu. Sindisiwe thina gogo la ekhaya. uJesu ukwenzeleni mntanami? Konke lokho enginako gogo ngegama la Jesu ngomthandazo. Uyabona konke lokhu. Lo konke lokhu imazi endodana yami. Yakushiyela walungisa la. Konke lokhu enako imazi endodana yami. Ngoba ke uyahluleka uzazenzela. Ukhumbule ukuthi la kwakhuma bona bashabalala. Sowuhamba manje, ubuya manje. Ilo gogo lokuxoshile. Yebo mama, uthe uzongibiza uma bengidinga, ngize ekuseni kuphela. Hey, waze wakhohlakala yazi la gogo. Namuhla nami wangibiza ngomthakathi, washiya nje angalazi. Angalazi nje kukanye. Ya, yazi. Yazi. Hayi, angikho right, ngisayolala. Ngizovuka ekuseni ngiye khona. Sengenzela umngane wami nje kuphela. Nawe uyakuthanda nje imizi yabantu. Lale kahle ngane yami. Lwandle, Lwandle, sakalele, Lwandle. Ahlala wona impela. Impela impela. Hayi. Yo. Shubi shubi. Bafana bomoya, ngithi ngenani kule cathulo zengane yami. Ngifuna uma nifika kaZodwa, nifike niqede nya nya nyi ngalogogo. Ngifuna ashe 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 aze afe. Ungiphazamisa endleleni yami, uphazamisa izinto zami. Ngifuna afe fi. Ungiphazamisa endleleni yami, uphazamisa izinto zami. Ngifuna afe fi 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 fi. Ngenani ngenani nje kahle kule cathulo zami. Mntana. Hey, ngathi manje kuzoba i-overdose. Yo. Lokho kuze ngisebenzisa leso ufuna ukuthi ngisebenzise wonke le muthi. Ngathi uza ngamandla. Uza ngamandla impela. Ufuna ngishaye konke, ngishaye one time. Asisebenzeni bafana bami. Why jwale sa tuki? Gogo o na le maatla. Hey, lo gogo powerful. Akuvuthi ngisho nento zami manje. Hey, lo gogo lo yo. Hayi untswembu, untswembu. Yo. Nazo-ke, nazo-ke, nazo-ke bafana bami. Nazo-ke, nazo-ke, nazo-ke. Wena gogo, wena gogo. Ngeke ngizwe ngawe. Ngeke impela ngizwe ngawe. Ngeke ngizwe ngawe gogo. Ngeke. Ngeke ngizwe ngawe mina. Ngeke ngithole la kusesemncane kabi mina. Sesuyintombazane. Nazo-ke. Nazo-ke. Bafana bomoya. Ngithi ngenani. Bafana Ma, kwenzenjani ngogogo manje? Ichu. Ma! Ngiyashesha. Asize ugogo. Gogo. Ma, yenza something. Siza ngani ngoba usho kunamlilo. Gogo kunamlilo lana gogo. Awuyasha Gogo. abantu abamnyasha. Ma! Amazanda, amazanda, amazanda. Ngiyasha bo. Gogo. Ngiyasha. Ngiyavutha. Gogo, kunamlilo fu. Sizani. Gogo ushi. Ngilekeleleni. Philile gijima. Ngilekeleleni bo. Ngilekeleleni. Gogo. Ma, ma, namanzi. Ngiyasha bo. Gogo, gogo. Ma, zama ukumvusa. Ngiyasha. Gogo. Gogo. Namanzi gogo. Gogo. Gogo, gogo. Gogo, vuka. Vuka, gogo. Gogo, mphathi wakho gogo. Mama, gogo. Momoya, yenzani umsebenzi wenu. Mina ngidila nabo kanje abantu abama endleleni yami. Nazo-ke ngingumantuli kayi-one oma endleleni yami ngiyamgudluda mina. Nengane yami igqoke zona ley'cathulo njengoba ngiyenzela ngaphansi kwesicathulo. Nengane yami igqoke zona ley'cathulo. Ngithi nazo-ke bafana bakamantuli, nazo-ke bafana bomoya. Sebenzani ngiyezwa, ngiyezwa izinto zami ziyasebenza phambili. Yebo, yo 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 Buka. Oh Nkulunkulu wami. Uyaphupha gogo, uphuphusha kwenze njani? Makoti. Gogo uphuphusha kwenze njani? Ngiphupha ngiyasha. Engathi mangisha lapho nina nophilile niyeza niyangilekelela. Nakula ngathi uphilile naye uyabona. Usiyagijima uyongikhelela amanzi. Mabuya mangilibe ngibhekile ngibona nomngani wami. Umile ungibhekile. Ene bekungathi ubonwa yimi ngedwa. Nina nimbuka. Hayi bo gogo, umngani wami sengena phike lapha. Hayi gogo, uqalile-ke lezo zinto zakho. Bekuyiphupho nje lelo kungasho lutho. Le phupho lisho something. Mina ngivele nezikhwama zami. Nasi gogo. Uzokwenza njani manje gogo? Uzophuma kiyo. Thakathi ngifuna ngibambile. Ziningi izinto engiziphethile. Ziningi. Mntanami namhlanje uzokulapha. Namhlanje ngiyakulapha mzukulu. Ngithi konke lokhu okwenziwa kumzukulu wakho abuyele kumnikazi, okumzukulu wakho abuyele kumnikazi. Ngithi konke lokhu okwenziwe kumzukulu wakho akubuyele kumnikazi wakho. Konke lokhu okwenziwe kumzukulu wami akubuyele kumnikazi wakho. Ubani? Mina uLwandle. Oh, uwe Lwandle mntanami ngena. Yebo. Angena yephi? Samani. Samani endlini. Yo. Oh, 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 ma. Yo, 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 yo. Awu ma nyasha, nyasha, nyasha. Inyawo zami Nkosi. Ay, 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 ay. Yo, yo, nyasha, nyasha. Lwandle kwenze njani mntanami? Kwenzakalani mngani? Kwenze njani? Lwandle, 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 Lwandle. Ushiswa yini manje? Thula mntanami, thula mntanami. Makoti, amanzi, amanzi makoti. Amanzi, amanzi. Ekamerweni. Thula ngane yami, thula ngane yami, ngizokusiza. Thula ngane yami. Thula, ngizokusiza, ngizokusiza, ngizokusiza ngane yami, ngizokusiza, ngizokusiza. Ngizokusiza thula ngane yami, thula, thula ngane yami, thula. Ngizosizakala, thula. Thula ngane yami, ngizosizakala ngane yami. Thula ngane yami, thula, thula, thula. Bekezela, bekezela, ngizokusiza, bekezela, ngizokusiza. Amanzi. Thula ngikusize ngane yami. Yekeleni, yekeleni, yekeleni asuke uyokwenza lento. Yekeleni, phumani, phumani kumntwana. Yekeleni ingane, yekeleni ingane, yekeleni ingane asuke uyenze lento. Yekeleni, yekeleni. Thula ngane yami, thula. Ma, kwenzakalani? Ma, kwenzakalani ngomngani wami? Ma, sengiyabona. Ma, ngikhona ma. Ma, ngiyabona. Ngiyanibona mnogogo. Ngempela ngane. Ah, sengiyabona. Ngiyanibona mnogogo. Ngempela ngane ukhuluma iqiniso. Ngempela ngane. Hayi bona manga manga. Ngiyamkhona. Bona bona ngikhokhela kanjani? Oh, thula ngane yami. Ngani? Ngiyabonga. Mntanami. Oh, bantu, oh, Nkosi. Awu ngiyabonga. Mntanami, uyabona mfana Ngiyabona. Ngiyabonga. Ngishilo ngathi iy'nkomo zakashaya ithanda. Ngiyabonga khehla lami. Awu ngiyabonga khehla lami ndawo. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Mntungwa, ngiyabonga khehla lami. Unkulu namandla wonke. Ngizongisebenzela. Fire. Yangisebenzela. Ihambe yonke imoya emibi. Awu kodwa ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga yami. Awuzukulu, awuzukulu, awu ngiyabonga mzukulu, ngiyabonga. Awu umkhulu wakhalele khona, uyongisebenzela Ngane yami, ngane yami, uyangibona kamampela. Ngiyakubona ma. Mfati ube njani? I-black and white ma, ngiqinisile isigqoko esimnyama ma. Awu ngiyabonga Nkosi. Usukhala ma. Mina uyangibona mzukulu. Gogo ngiyakubona uphethe isigubhu esimhlophe gogo. Oh, yiso lesikhupho esikusizile mntanami. Yiso lesikhupho esikusizile. Yiso lesikhupho samkhulu wakhe esingisizile. Esisizile. Usizakele mntanami, usizakele.